Thathe 2013 ngiphelele bonke amakhosi ashayeke ngayithatha-ke mina bomfaniso crash ama-level awalingana angithi uyangizwa mkhulu yebo Sinibingelela bathandi bomzansi Trend TV nibingelela usiboniso wabantombela okamahlobo umntwana siphinde sibonane futhi ngimphathele i-surprise insizwa entsha esizobona ohlelweni lwethu ngizothanda ukubingelela futhi ngiphinde kwamukela ohlelweni ngicela ukubingelela abantu uzethu sanibonani emakhaya oningelelayo umbhodobhodo kamdlalose njengamanje oba ngilapha ngizothula i-album lapho khona ngizobiza khona ngo-Sunday kanjalo i-Afropop Sunday nje usushilo futhi Sunday ngicela futhi ukutshena abantu usuka kuphi nezwe nendawo kangizalwa khona indabuka khona indabuka ehlehluko esigodini sakwaNibela uhlala lapho ekhona umsebenzi hawo umsebenzi lomuntu niyezwa bathandi bohlelo ukuthi insizwa ithi isuka phansi le ehlehluwe emkhanya kude hlabisa big 5 nawe awuncanyana namhlanje siphansi la kwandonga ziyaduma siniphathele umuntu elimthandayo nenimaziyo ohlelweni lwezokaqeda isizungu sinayila bukhoma uhlelo Sandile mfowethu ucela ukutshela abantu ukuthi uthando lomsebenzi osebenza ngawo umculo luqale nini uthando lwezomculo mina lento lena bengicela icathami kahle emakhaya leminyaka yo-1999 ngashintsha 99 ngawuthanda ukudlala igitara ngaqala lapho-ke ukuthi ngingene emculweni wensimbi ngashiya phansi icathami nge-2000 ngafaka negitara kanjalo ngaze ngafelela ezingeni ngiyona ngengamhlanje njengoba 2021 njengoba esho usenesikhathi eside ekhona kulo msebenzi ukujabulisa nina njalo bathandi bezinto ezimnandi namhlanje size la sifuna ukuthi neseke konke akwenzayo kodwa ngizocela kube uyena osho ukuthi namhlanje ukula ohlelweni umzansi Trend TV usiphathele namhlanje size la sifuna ukuthi neseke konke akwenzayo kodwa ngizocela kube uyena osho ukuthi namhlanje ukula ohlelweni umzansi Trend TV usiphathele njengoba ngilapha umzansi Trend TV namhlanje ngizoniveza i-album yami esangaphuma ekasandile mlanjela khona umculo othekuhluko obizwa nge-Afropop ngizonivezela ukuthi ngenzani kona ngiphathela amanoni anjani ngicela ukuthi abantu isihloko sawo umsebenzi uthi umsebenzi wami lo wenza nge-Afropop isihloko se-album sithi Zabalaza okusho ukuthi impela kule album uzabalazele ngempela njengoba sisho isihloko sithi kakhulu zabalaza impela manje ngizazabalaza ngiyaqola bathandi niyezwa ukuthi uthi uzabalazele ngempela okusho ukuthi kumnandi bodwa kumnandi konke okulapha lo msebenzi wakhe ngicela ukuthi abantu abawufunayo i-album yakhe entsha izabalaza bayithola kanjani umsebenzi wami mawufuna uyathola kuma-digital stores futhi nje ungasesha laphana kumongikazi futhi online ungasesha impalo Sunday bese uthi Zabalaza ebesikuvezela kuhlale ingoma-ke bese uzikhethela wena ukulalela kwakho ukuthi yiphi ehlaba umxele usidownloadele yona kodwa-ke uma ufuna ukuxhumana nami uyakhona ukungithola enambeni yami ka-WhatsApp ethi 084 084 298 4561 mangiphinda 084 298 4561 yona bengitholakala kuyo leyo ka WhatsApp WhatsApp-eka ngiyafoneleka futhi kuyo ku-Facebook-ke ngitholakala Sandile Mdlalose Umbhodobhodo bafowethu
sigqugquzela kakhulu ukuthi sicela kuphi nonke la nikhona ningamaNingizimu Afrika amahle futhi namhlanje kuwusuku olukahle lwentsha uJuni 16 ukuthi sizame ukweseka amakhono esinawo la ekhaya sithenge umculo wabafowethu endaweni efanele njengoba esho ukuthi niyawuthola kuwonke ama-digital stores ngabo iTunes ngabo bani wonke akhona ukhona music bank okusho ukuthi nawe laphana ungayitholela eyakho ingoma ezokuhlangana khona ngoba uzabalaza sekuzwile nami ngizwile zikhona lezi ngumhlaba omxhwele kodwa ke kuningi okuqukethwe lo msebenzi awushoyo izabalaza sibuya mfethu uma njengoba usho inamba yakho nanoma futhi befisa ukuqasha iyona namba abangayisebenzisa abantu abahlinzekile noma yini sizofunayo iyona namba ongathola kuyona. Yebo, ngizengikhohle i-email ke kwi-email ke ngitholakala umbhodobhodo@gmail.com. Yeah, umbhodobhodo@gmail.com. Email yami. Wethu njengoba kulo msebenzi ofisile ufika ngaphansi kwayo ikhampani. Ikhampani engikhethe ngaphansi kwayo company Charlie Record Company. Carlos Charlie Record Company. Iphethe ubaba uPhilo wasezambia ngaphansi. From Zambia. Yeah. Niyazwela nathi uthi lodwa uphethe isandla umphathi wase-Afrika okhombisa ukusebenzisana nabantu abaningi abahlukene. Kwethu sicela utshena abangane ukuthi bangaki abanye abantu okwasebenza nabo phambilini. Ebaningi kakhulu ngeke ngikwazi ukubaqeda kodwa ke laba basemlandweni bona ngizobabala manje. So ke uqala ukusebenza emculweni ngisebenza kamaskandi kahle kahle kanti ngikho ngazo khona kale kumambeja amahle sezimambeja amahle kube isiqembu sentanga kuba izinhlanzi amadwala uzenjazamlumo waseZimbabwe kube umtshengisemgcwenza indidana indawanini mshabeto kube ukhotha oshasa isitayela sendidana kube ngibona ikhasa lendidana baningi kakhulu ngoba manje sengiqalile manje sebakusebenza nabanye bezingculo beqoqo yabona ngokufaka igitha khona ngibize for igitha ubona ukuthi ngicula afro pop eceleni yabo futhi kahle ngizana abanye abahlukene manje abanye bakhona bathande bohlelo imizathu eshekile uyabona lathi nasiphatheli into ongayiboni simphethe live sinayo usamile njengoba esho ukuthi usesebenze nabantu abaningi emculweni abenza imculo ehlukahlukene ayi ikhona okuvukayo cishe ngakhohlwe sholo something kukhona okusukuzuzile lo msebenzi wakho lo wenzayo futhi utshela abantu usuzuzele sikhuluma nje sokuqalile kuziwe manje ngoba ngathi khona into la mangaphosisi ngathi khona information khona. Hayi lapho ke nginayo award ye best guitarist umaskandi zonke bephelele 2013 bephelele bonke amakhosi ashayeke ngayithatha-ke mina-ke uboniso i-crash futhi ikhona inkomeshi bafowethu ile emikhanya kude ile kwelakithi angichemile kodwa usize ngomsebenzi kumanje besicela futhi ukumkhombisa ukuthi uyena ngempela esinaye la ohlelweni futhi ngicela ubabonise ubazwise odume ngawo lo msebenzi. Okay, ishuthi-ke okay ayikho inkinga ngababonisa
Talangiwa ngikuka mama impilo izima emfuleni talangiwa ngizama mama kodwa ngizanima kunjalo uma ngihlale ngilithemba njalo bethu ngakhali mntanami ngikezela indlela ekuzala phambili mntanami zalalaza wemntanami wemkhanyami ngikezela wayethini umamele wayembonisa ethi philizi mabele mntanami ngikezela wayethini umamele wayembonisa ethi philizi mabele mntanami zalalaza wemntanami wemkhanyami ngikezela wayethini umamele wayembonisa hamba kanjalo Ayi wayithida kakhulu bafowethu nami ngikhuluma njengoba edlala ukukhethelele inoni engilithanda kakhulu engithema ngizolala album ngavele ngahlala kulona. Kusenjalo ngizocela mfowethu uma kukhona ofuna ukuveza nofuna abantu uzinxenxele kuphi nakuphi ukuthi basekho umsebenzi wakho khuluma nabo abantu. bafethu engathanda ukusho njengamanje kune-sing track engiyenzayo njengamanje isestudio sengifakile ama-instrument sekusele nje ukuthi nje siyofaka ama-voice kule album le ngifeature khona indodakazi yami uSindiswa M naye owaziwa ngoSindiswa M kumculo weGqom indodakazi na6 years bese kuba khona umsisi wase-Msinga obizwa ngoTigel naye ucula iGqom bese kuba udadewethu uZodwa Mhlongo ongenongibhekhelayo ngenza ama-backings wonke umculo wami engiwenzayo. So ke ngingamzisa nje kancane ukuthi into ekanjani yabo i-single track le engibhizi ngayo ngamanje umculo lo othi le ngoma kahle kahle ithe ukumixanyana ngeke uzi-understand kahle mhlawumbe but ngingayibiza ngamaskandi afro pop ngibize ngepiano Gqom ngendlela ngihlanganise ngakhona yabo but ke ngingabazisa abantu kancane ukuthi ingoma ekanjani. So in your eyes, I went to be.
Yeah, into ethabe kanjalo. Ngixolisa kakhulu intambo beyigaxela la ngathi ngiyathula khona begaxela intambo kodwa ke ingoma kanjalo ezayo njengamanje but ngifeatureile ke abafethu abacula umculo weGqomu bona basafaka bazofaka ezinye izinto ethe ukuhluka ngendlela ezingishoyo kodwa ezamzana umlazele ngisho. Bathandi bohlelo lwethu niyezwa siphethe okuhle kodwa izinto ezintshanjalo sicela liqhubeke nokuseka umsebenzi wethu esiwenzayo ukuvezela amaciko enu nabantu abenza umsebenzi enothandayo siyazi ukuthi sibanike siyasebenza ngokuhlukile kodwa siMzansi Trend TV asilutho ngaphandle kwenu siyintsha siNingizimu Afrika sicela nisekele ngokuthi nilandele konke esikwenzayo ningene kuMzansi Trend TV nilike nilandele umsebenzi ukuze nizothola konke esinako nesikwenzayo nanoma yini ngaphansi kohlelo lesinalo. Uma ngizocela mfethu ukupha isikhathi ukuthi uvalelise abantu nabo bonke ohlelweni. Ngizibongele kuMzansi Trend TV ukuthi uzongiveza la abantu bengibone njengoba ukuthi eMzansi ayikho kunzima kakhulu eMzansi. Uma ungena mali impela ayikho kunzima kakhulu ukuthi uvele. Ngizibongela kuMzansi Trend TV ngibonge ababukeli emakhaya ukuthi bezibukele lohlelo. Siyacela ukulandela njalo njengoba seshinga ukuthi kutholakala kanjani-ke ukuzokwazi ukubona konke okwenzakalayo kuhle. Ngiyabongela kakhulu uMusanele Umbhodobhodo kaMdlalosa umshayeli wegitara. Balalela kakhulu le-team enyana ukuthi wokulamahlobo omntwana saluthi.